Sanibingelela abalaleli beJozi FM kuMgqibelo. Sithembe niyaphila enkalweni zonkana. Namhlanje sizonethulela umlando wesibongo sakwaKunene, isibongo samaNtimande. Siyathola ukuthi lesibongo lesi sidabuka enyakatho mpumalanga neAfrika kwelasembo kanye nezinye izibongo ezadabuka lapho kwelasembo okuyindawo eseningizimu nezwe laseNgonini. Izwe laseNgonini-ke yileli namhlanje selaziwa ukuthi kuseGibhithe, Egypt, ezweni lentuthuko nempucuko. Siyathola ukuthi bafuduka kulela lizwe ngeminyaka yabo 432 BC mabehlaselwa ngama-Arab. Baqhubeka befuduka bephuma nangeminyaka yabo 332 BC behlaselwa ngamaGriki. Ukusukela-ke kwelasembo-ke eningizimu nengonini bahamba njalo baze bayozinza ezweni laseKenya lapho abafike bakha eningizimu ntshonalanga nentaba iKenya. Leyo ndawana bayibiza futhi ngokuthi kuSembo ngoba bekhumbula indawo ababesuke kuyona kwelasengonini. Bafuduka njalo-ke bedlula ey'ndaweni ey'njengoTanganyika lesiyaziwa ngeTanzania namhlanje, baze bazodlula nasezweni lasenyakeni leli eselaziwa kuthiwa iMozambique. Baze bafinyelela kwelaseSwatini nakweleNgabati, iSouth Africa, ngeminyaka yama-1500. Siyathola ukuthi ekuqaleni isibongo sendlunkulu yamaSwazi bekungukunene, saze sashintsha ngeminyaka yama-1800 ngenkathi yokubusa kweNgonyama uSobhuza wokuqala. Esethathe ubukhosi, waqala wayibiza ngoNkosi Dlamini, ezetha ngamakhosi abuse kamuva kwelasembo. Yilapho-ke umfowabo inkosi uMadonsela, ukhokho wakwaKunene, yena wabe seyasigcina isibongo esithi Kunene nenzalo yakhe. Okunye okukhombisa ukuthi isibongo sendlunkulu yamaSwazi kwakuwukunene ukuthi nanamuhla amakhosi amaswazi asakhulekela kuthiwa wena wekunene. Inkosi uMadonsela neSilo Sobhuza wokuqala babeyizelamani bezalwa iSilo uNdungunye owabakhulisela esigodlweni sakhe sakwaNobamba. ISilo Sobhuza wokuqala sithe uma sesithatha ubukhosi sakha isigodlo saseShiselweni. Inkosi uSigweje yona yakha umuzi wakwaMahamba ngenhla noPhongole, ngezansi kwalo yakha umuzi waseMbizeni. Izwe lenkosi uSigweje belisuka kwaMahamba ngasemkhondo lapho sekuse-Piet Retief khona lize lifike eMbizeni. Kuthe uma iKhothami Ngonyama uSobhuza wokuqala ngo-1836 isihlalo sobukhosi sabanjwa indodana yakhe uMalambule ngoba iWundlu uMswati wesibili laliselincane. Kuthe ngo-1840 washenxa esihlalweni sobukhosi uMalambule. Isihlalo wasinika iWundlu uMswati ngoba wayesekhulile, kodwa wayifihla ezinye iy'nkomo kwakumele ayinike iSilo uMswati wesibili. Wayifihla enabafowabo abantwana benkosi oNdlela, uFokoti, uSidubelo, uThekwane noMgidla. Kuthe ngo-1846 iSilo uMswati wesibili wayizwa le ndaba yokuthi iy'nkomo zakhe bayifihlile abafowabo. Kuthe uma umntanenkosi uMalambule esezwile ukuthi iSilo sesiyayazi le ndaba, wabaleka nabafowabo labe sengibasho ngenhla, wabalekela enkosini uSigweje eBhadeni. ISilo uMswati wesibili saphaka ibutho ley'nyathi liyobahlasela abafowabo labo eBhadeni. Lezi zelamani zabaleka nenkosi uSigweje nabantu bayo zayocasha emission station yomfundisi uMneli, ngesiLungu owaziwa ngokuthiwa uReverend Alsine webandla lamaWeseli kwaMahamba. Labalandela khona ibutho ley'nyathi layihlasela imission kaMfundisi uMneli, layibulala ingxenye ethile yamaNtimande. Lapho-ke inkosi uSigweje nomntanenkosi uMalambule babe sebeyehlukana. Umntanenkosi uMalambule nabafowabo bahamba bayokhonza eSilweni uMpande kwaZulu. Inkosi uSigweje namaNtimande yahamba nomfundisi uMneli bawela uPhongolo noThukela bangena eNatal eMaritzburg.
bafika eMaritzburg bakha eduze nomfula umsunduzi. Indawo yakhona yagcina yaziwa ngokuthi kuseMaswazini. Emva kwalokho umfundisi uMnili waqhamuka necebo lokuthi athengele amantimande umhlaba endaweni yaseTholeni eWashbank. Ukuze umfundisi uMnili akwazi ukukhokhisa abantu imali yokuthenga lo mhlaba, waqhamuka necebo lokuthi abakhokhise ngandlela thile. Wafihla inkosi uSigweje, wasetshela abantu ukuthi inkosi iboshiwe, iboshelwe ungakhokhi ukhandampondo, phecelezi poll tax. Wasecela abantu ukuthi bakhiphe imali ukuze kuhlawulwe inkosi iphume ejele. Abantu-ke bakhipha iy'nkomo ney'mbuzi, zathengiswa kwatholakala imali yokuthi kuthengwe umhlaba. Nangempela-ke umfundisi uMnili wawuthenga umhlaba oyiplaza elaziwa ngokuthiwa yiBoschhoek eTholeni ngo-1870. Le ndawo-ke amantimande ayiqamba ngokuthi kuKwaHlathi, beyiqamba ngegama laKwaHlathi Khuli, indawo yayingaphansi kwabo eSwatini. Amantimande-ke abe esesungula inhlangano yobumbano, i-trust. I-trust eyayiholwa inkosi nesigungu samalunga ayisikhombisa. Emva kwalokho inkosi uSigweje yabe isiyakhothama yatshalwa eMsunduze eMaritzburg, entabaneni ethile nje eduze nomthombo womfula umsunduzi. Ubukhosi babe sebuthathwa inkosana yayo uLubelo. Amantimande ahlala iminyaka engamashumi ayisishagalolunye nesithupha ngaphezulu kwaHlathi wokuqala, 96 years. Kwathi zingamashumi 22 enyangeni kaLwezi, November, ngo-1966 indawo yabo yadliwa uhulumeni wobandlululo. Ngalesikhathi kwase kubusa inkosi uDida Umndeni, owazama ukulwisana nalesi simo kodwa kwangalunga. Isizwe sagudluzwa endaweni yaso zingamashumi 20 enyangeni kaNcwaba, ngo-1968 kuya kuma-25 enyangeni kaMfumfu ka-1968. Lesi simo kwaba yisimo esibuhlungu kakhulu emlandweni wamaNtimande. Amantimande ayizwela wona uqobo isihluku sohulumeni wobandlululo. Umuzi wenkosi yiwo wabhidlizwa kuqala. Sasibuhlungu lesimo, amantimande afuduka elandela inkosi, ayibuka imizi yawo ibhidlizwa uhulumeni wobandlululo. Amantimande athuthwa ngamaloli asiwa endaweni okuthiwa iVergeligen, afakwa emathendeni. Inkosi yalahlwa endlini endala yeplazi eyayilithika. Kwadabukisa konke-ke lokhu. Abantu bafa ngezifo ezahlukene, nemfuyo yafa. Isimo saba nosizo olungabekezeleleki. Abantu ababesebenza eGoli naseThekwini baba nenkinga ukuthola iy'hlobo zabo ezasey'thuthiwe. Impilo yabamuncu. Inkosi uDida Umndeni-ke yakhothama ngenyanga kaMandulo ka-1970, yashiya izwe lingathuthukile. Amalunga-ke esikhwama somfelandawonye, i-trust, azama ukulwela umhlaba kodwa kwaba yinqina kaMabuyazi. Isizwe samaNtumande sasuswa endaweni ngaphandle kwesinxephezelo futhi asanganikwa itayitela lendawo entsha lapho esasithuthelwe khona. Emva kokukhothama kwenkosi uDida Umndeni, ubukhosi babanjwa amabamba iy'khathi ezimbili. Kwaqale kwabamba uMalamlela, kwabuye kwabamba uMbizo yaMaswazi. Kwathi ngo-1989 ubukhosi base buthathwa yinkosana yenkosi uDida Umndeni ngoba yabe isikhulile. Lowo-ke inkosi uMalusi, okuwuye osaphethe namanje. Inkosi uMalusi ne-trust yaqhubeka nokulwela umhlaba. Yathola ukuthi indawo yaKwaHlathi yathengiselwa uhulumeni ngo-250,000, kodwa akwaziwa ukuthi ngubani owamukela le mali. Lokhu kufana nokwenzeka ngomhlaba waseNgcaka eDumbe, owathengiswa isonto iLuthela ngemali ephansi, liyithengisela iJalimane lePlaza. Kuthe ziyisishagalolunye kuNcwaba ka-1993 isizwe sakwaKunene saya enhlanganweni okuthiwa yi-Association for Rural Advancement, ngamafuphi kuthiwa yi-AFRA. Sacela ukuthi isisize ekubuyiseni umhlaba.
Isicelo sokubuyiselwa komhlaba safakwa ku-Advisory Committee on Land Allocation, ACLA. I-ACLA yasichitha isicelo mhla ziyi-12 kuMandulo ka-1994. Yathi umhlaba ngeke ubuyiswe ngoba isizwe sanikwa enye indawo okuyi-Verliggen. Ngakho-ke asizange sibandlululwe uhulumeni. Kwathi mhla ziyi-16 enyangeni kaMbasa ka-1995 yaphinda yafaka isicelo somhlaba kuhulumeni omusha, inkosi. Iy'mpendulo zabuya mhla zingama-29 kuNhlangulana ka-1999. Umnyango wezokuvikelwa nomnyango wezemisebenzi yomphakathi wathi ngeke usabuyiswa lo mhlaba ngoba usuyinkambi yamasotsha, ngoba uhulumeni wobandlululo wagcina uwakhile wawenza inkambi yamasotsha. Kuze kube namuhla lo mhlaba awukabuyiswa. Inkosi uSigweje siyathola ukuthi yayinomunye umfowabo okuthiwa nguMbabane owabekwa isilo sobhuza wokuqala ukuthi aphathe le ndawo osekuthiwa yiMbabane, okuyiyona ephenduke yaba inhloko-dolobha yezwe laseSwatini seliphethwe ngamaNgisi ngonyaka ka-1887. Ubukhosi-ke bukaMbabane babe sebuthuthela endaweni yaseMpolonjeni ngaphandle kwedolobha laseMbabane. Omunye umfowabo wenkosi uSigweje kwakuwuMkonkoni owathunyelwa isilo uMswati wesibili ukuthi ahambe noMajumba Mndebele baye eKapa, eCape Colony, ukuthi bayocela abafundisi ukuthi beze bazoshumayela ubuKristu kwelaseSwatini, njengoba isilo sobhuza wokuqala wayebikezela ukuthi abelungu bayofika kwelaseSwatini bephethe umqulu okuyiBhayibheli kanye nendilinga, i-coin, okusho ukuthi indilinga uhlamvu lwemali. Isilo-ke esidala-ke usobhuza wokuqala sasithe amaSwati awabothatha umqulu ayiyeke indilinga. UMkonkoni waba yingxenye futhi yethimba elalithunyelwe eNgilandi ngo-1894 yisilo uBhunu uNgwane wesihlanu ukuba liyocela indlovukazi uVictoria ukuthi ifake izwe lamaSwati ngaphansi kombuso wayo, ilivikele libe yi-protectorate, njengoba amaBhunu aseNtilasfali, Transvaal, ayekhankasile efuna ukulidla izwe laseSwatini. Isilo-ke uBhunu esasibuye saziwa ukuthi uMahlokohla sasingafuni ukuthi izwe lamaSwati lidliwe ngamaBhunu. Sabona kungcono ukuthi limane linganyelwe ngamaNgisi, livikelwe ngamaNgisi. Kulelo thimba-ke elalithunyelwe eNgilandi liyokhuluma nendlovukazi yamaNgisi, kwakukhona futhi nenye insizwa yaseMantimandeni okuthiwa uCleopas Kunene, okuyiyona eyayumhumushi wolimi lwesiSwati nesiNgisi, okuyiyona eyayihumushela lelo thimba elalithunyelwe inkosi uMahlokohla kwelaseNgilandi. Kukhona-ke nendlu yobukhosi bakwaKunene eseShiyabutho, phecelezi bathi kuseThibutho kwelaseMozambique. Okhokho bayo basuka nenkosi uSoshangane kaGasa kaZikode wakwaNdwandwe, yasuka nabo endaweni yaseMbuzini lapho sekusempumalanga khona, esifundazweni saseMpumalanga, baya kwelaseMozambique nayo-ke. Inkosi ephethe lapho njengamanje uZweli Tsakane Madonsela. Emaqhaweni akudala-ka kwaKunene siyathola ukuthi kwakukhona noLugubha Kunene owasala empini yaseLubuya, lapho okwakubhekene khona impi yesilumpande wakwaZulu ibhekene nenkosi uMswati wesibili, lapho lwagoba khona uphondo empini yakwaZulu emva kokulwa isikhathi eside ebusuku kuliwa ngomnyama kunenkungu. Ezinye-ke iy'bongo ey'phume ebukhosini bamaNtimande, esakwaShongwe, esakwaGametse nesakwaSikhonde. EsakwaShongwe-ke sinobukhosi kwelaseSwatini endaweni okuthiwa kuseNdumeni, ubukhosi obuphethwe yindlukazi kaKahlelo owaxoshiswa ngobukhosi iNgonyama uMswati wesibili.
kube khona obunye ubukhosi bakwaShongwe obusendaweni ekuthiwa kuSenzangu, obaqalwa inkosi okuthiwa uNzangu, owaxoshiswa iNgonyama uMswati wesibili naye ngobuqhawe bakhe. Kube khona enye indlu yobukhosi bakwaShongwe, okuyindlu kaMngayi. UMngayi kukabili, kukhona uMngayi ngasohlangothini lakwaShongwe, kuphinde kube khona uMngayi osohlangothini lakwaKunene. uMngayi kuyena owazala inkosi uSigwede. Ubukhosi-ke bukaMngayi Shongwe busey'ntabeni zoBombo empumalanga nezwe laseSwatini. Ileyo ndawo-ke wayexoshiswa iNgonyama uMbandzeni ngenxa yobuqhawe bakhe. Zonke lezi ndlu zobukhosi zakwaShongwe ziseSwatini, bese kuba khona ey'mbili ezisesifundazweni sasempumalanga, okuyindlu yenkosi uMathafeni eseMlumathi, bathi kusesKumensdal ngesibhunu, noma kukaMathamo. Kube khona nekaBhalabhala esentombe ngasemkhondo kwelasePiet Retief. EzakwaGamede-ke zona izindlu zintathu ey'nobukhosi kwelaseSwatini. Kukhona eyakwaMkhweli, kukhona eyakwaMadlenya, kube khona eyakwaVikizijula, zonke ziseSwatini. EyaKwaSikhonde iseNceka, khona eSwatini. Indlu yakwaNgwenya-ke nayo yayinobukhosi kudala endaweni ekuthiwa kusey'Khotheni naseMgomfelweni khona eSwatini. Kodwa-ke kamuva-ke indawo yabo yabe isithathwa yiSilo Sobhuza wokuqala, ngoba baqale baba nenkani bangavuma ukungena ngaphansi kombuso wenkosi uSobhuza mabecelwa. Indawo yabo yaze yathathwa yanikwa abakwaNxumalo. Indawo yasey'Khotheni yanikwa abakwaNxumalo, kwathi yaseMgomfeleni yathathwa iNgonyama uMswati wesibili, yanikwa abakwaMabuza. Ngokusho-ke kombhali uMagema Fuze, ongomunye wey'ngqalabutho zokubhalwa kwey'ncwadi zesiZulu, uthi ukhokho weSilo saseLesotho, iSilo sabeSuthu, uMshosho wokuqala, ukhokho wakhe uMwali, wayengowakwaNgwenya, akhe esizweni samaHlubi, waya eLesotho lapho afike wakhulelisa khona umfelokazi wenkosi yabakwena bamkoteti. Kwazaleka uBhade obeyaziwa kuthiwa uPete, owaba ngumkhulu weSilo uMshosho wokuqala. Okusho ukuthi-ke inkosi uMshosho wokuqala nenzalo yayo ngandlela thile yadabuka eMantimandeni, yize kodwa yagcina isizaleka ebukhosini babakwena babeSuthu, yabusa kwelaseLesotho. Bese kuba khona nenye-ke indlu edabuka khona kwaKunene, okuyindlu abakwaMsane abazalwa uVundla. Abantu besibongo sakwaMsane nje nabo bayinzalo yakhona kwaKunene. Bona-ke ubukhosi babo bukulelizwe sekuthiwa kuseMtuba namuhla. Ubukhosi-ke balendlu-ke baphela ngenkathi yokubusa kweSilo uShaka, ilembe leQamanyamalembe, lapho lihlasela inkosi yakwaMsane okuthiwa uNqaba kaMbekane. Kwathi masimhlasela simehlula, wabaleka waze wayofika ngaphesheya komfula iLimpopo, kule ndawo sekuthiwa kuseZimbabwe, lapho akhothamela khona ebulawa inkosi uSebetwane wabaFukeng. Endlini yakwaMsane-ke kwavela amaqhawe-ke esizwe sikaZulu anjengomgobhozi kaNongqiwu, ongomunye wamaqhawe avelele eLembe, nowayengumlolongi wamabutho eLembe. Kwabuye kwavela namanye amaqhawe akwaMsane ngenkathi yempi yamakhanda, impi yango-1906. Ayebambe iqhaza kakhulu kuliwa eMthwalume, kuliwa naso leso simo leso sokukhokha uKhandampondo. Lawo maqhawe-ke oNtelezi noBhakile Msane baseMthwalume abadingiselwe esiqhingini saseSt Helena, kanye namanye amakhosi anjengenkosi yakwaMkhize Embo eMbumbulu, inkosi uTilongo, kanye nomntwana uNdlovu kaThimuni wakwaZulu kwelakwamaphumulo, nenkosi uMeseni kaMusi kwaQwabe. Yiwo wonke amaqhawe lawa ayedingiselwe kwelaseSt Helena, edingiselwe nale insizwa zakwaMsane.
Bese kuba khona nenye indlu yamantimanda kwaShongwe esempumalanga neZambia asebayibiza ngokuthi bangabakwaChongwe, bangaphansi kweNgonyama uMphezeni jele wesizwe sabaNgoni kwelaseZambia. Kube khona nendlu-ke yakwakunene eyaziwa kuthiwa abakwaMgozi, eyayinobukhosi kwelaseSilutshana, enhla nakwaZulu. Ubukhosi babo baphethwe yinkosi uMbemba, owahlaselwa yiLembe naye wehlulwa. Isizwe sakhe sahlakazeka sawela uthukela saze sayophelela phansi kwey'ntaba zoKhahlamba lapho sekuse-Bergville khona. Unjalo-ke umlando wamaNtimande, nokwehluka ngezindlu zawo, umlando wakwakunene. Iy'bongo-ke ey'dabuke kumaNtimande zingaphezulu kwama20. Kukhona abakwakunene, uShongwe, uNgwenya, uMadonsela, uSikhonde, uMabuya, uMgozi, uNcamphalala, uMlimi, uManana, uMalinga, uMsane, uMaphalala, uGamede, uChongwe, uMdiniso, uSeyama, uHlela, uHleza, uVundla, uThembekwayo, uNzingane, uMatse, uMgiba, uMatukana, uMalevi, uKhathibe noNgxongo. Siyathola ukuthi ezinye izindlu zamaNtimande zahlakazeka zaze zayofika nakwelaseLimpopo kwelabaPedi. Iy'bongo ey'njengoNzingane noMatse noMgiba noMatukana. Ngibonge-ke balaleli, ngiyawuguqisa lapha namuhla umlando wamaNtimande. Siyobuye sisibone isigaba sesibili ngokuzayo. Siyabonga.